When God uThixo indlela angasifuni ngaso isono. Yazi ubona ngani uthi akasifuni isono? Wadela izulu. Bayizwa lento engisho manje. Niyamona akasifuni kanjani isono? Wayeka ukuba uNkulunkulu. Wahamba wayongena esibelethweni sikaMaria. Wahlala u9 months ewuNkulunkulu. Ngiyangizwa uMaria meya kuElizabeth uthi uElizabeth, oh Nkosi yami, what do I owe the pleasure ukuthi umama wenkosi yami umithi uyinkosi. Ayi ayi ayi, useswini kodwa uyinkosi. Kusho ukuthi umithi uMaria, uMaria umithi uJesu, uJesu phethe yena. Ubani ophethe omunye? uMaria ngo natural umithi uJesu, kodwa uJesu uphethe yena. Ngoba phela umama wenkosi yami uElizabeth akasho ukuthi awu, why do I owe the pleasure ukuthi kufike wena Maria uphethe umntwana. Ah ah, uphethe uNkulunkulu. Ngoba wabuzwa ukuthi kuzokwenzeka kanjani ngoba ngazani nandoda. Yasichaza ingilosi yathi umoya oyingcwele ukhalashathaya alasiya. Kunezinto ezingasadinga indoda manje, sidinga umoya ingcwele ehlele phezu kwethu. Ubabona abanye bebhukuda kwisono, uthi yazi nami ngiyafisa, inkinga yami khonto ehlele kimi, ngiyathanda nami ngangithanda, kodwa manje mengithi ngifuna ukuyoyenza lento kunento engiphushela emuva, ngithi ngiyaphambili ngiphushela emuva. Ngakhumbula iy'nkomo ezaziye eBheshemeshi, lithi iBhayibheli amathola ikhala ngemuva, impela ishisa nisakhona, kodwa manje bakhona into abayithwele, zithi mo zibe ziyaphambili zibe iqalaza. Bazalwane, ngicela abazalwane manje bebe beqalaza izinto ababeyithokozisa ngazo, kodwa bebe beyaphambili. Bebuka noma ungabuka emuva, bheka phambili lebazalwane. Hayi hayi hayi, nangizwa ukuthi ngithini, noma inhliziyo ithi ngathi ngingaphinde ngicoshe, kodwa manje umphongolo kunento ofanele sehlule namhlanje. Nangizwa naw ngolwesihlanu ke kunento eyabethelwa lapha, kwabethelwa isono, kwazwakala kwazwakala uJesu ekhala ethi Eloi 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 Eloi, my God, my God, why have you forsaken me? Niyabona uNkulunkulu uyalahlana uma unesono. Mfundisini isono. Isono igama elinikwa umuntu ngenxa yokungalaleli. That's it. Akukhona ukujola, akukhona ini. Ingakho lithi ke the mother of all sin. Asithini umama wesono sakho konke. Into ezala zonke izono ungakholwa. Ningilalela ngithi ungakholwa.